Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane Inkosi kaMaskandi yaseMandaba umnomzane noma ke uKhuzani Mpungose phela ke lika mnomzana likafika isikhathi salo ngoba ke siyeza inkosi kaMaskandi uKhuzani Mpungose usekhipheke njeke lapha ke iCD noma ke ivideo ke promo kule video promo ubonakala ke ephuma ehlathini njengaleyo ndoda ebonakala ke iphuma ehlathini kulezi insuku laba ke bobabili phela bakhipha ama video yabo ke bephuma ehlathini bephethe izinduku zabo Khuzani Mpungose ukhiphe ivideo imusic video wengoma ke ethi kumanekenike uthi kuthatha ama chance emanekenike oseqaphelekile ukuthi kukhipheka ama 30 seconds isizathu ke salokho ilesiya kasiposta ngaphambilini kulona ke losuku namhlanje ngalesikhathi ke veza ukuthi aba Universal batheke ngeke ke beze ke bemvale uma ngabe nje ke lapha ke ivideo ke yakhe ihamba ngama 30 seconds usukwini lwayizolo ubekhipheke enye ke ipromo ke nje ke lapha ke memezelo usuke lokuphuma kwealbum yakhe nokuyilapho ke aba Universal betheke bawuvala umusic ke wakhe noma yona ke le video yagcina ke sikumute singesesakala ukuthi ke yithini isizathu ke salokho kuthiwa ke ivalo ke le company okuyiyona yona ke phethe kumculo kaKhuzani phela kumculo kaKhuzani phela copyrighted ngamanye amazwi ke uregister ubhaliswe ngokusemthethweni ukuthi ke lo mculo ngokwaMpungose ilapho ukuthi uKhuzani Mpungose akhiphe ama 30 seconds njengoba kuzobona le video ezolandela nokuyilapho ke kuthatha ama chance emanekinikana uyikhiphe ngo6 o'clock kanti ubethembisile futhi ekuhambeni kosuku uzophinde ekhipheke enye futhi njengoba ke phela ezama ukuthi ke kungabikho ukuxabana ke phakathi kwakhe nayo ke le company abalandeli ke bawulinde ngamehlo kabomvu umculo kwalensizwe ozokwazi ukukhipha koswini ke lakusasa ngomhla noma ngehora ke lesibili emini ke bebada abanye batheswe kusentambama uzobe ke siphume album yakhe ethi nje ke lapha ke inhlanhla ihamba ke nebhadi inezingoma ke zu21 njengoba kune bonus track nje ke lapha ka21 ewu2 minutes kulezi ngoma khona lapha kuhona ke nengoma eholwa ke phambili uthibela nje ke lapha ku track ke number 13 okuthiwa ke umuntu ohamba phambili lapha uthibela kumfo Mpungose umfowabo ke futhi ke ukhuza abamseneke naye kahle kakhulu futhi kwezona ke zomculo Khuzani Mpungose usukeni ke lwakusasa uzokhipha yona ke le CD nokukholaka noma ke futhi okusolakala ukuthi liyoze lishona ilanga kudlalwa ke yona futhi kulindele ukuthi kuyenze kahle kakhulu ezitolo phela kuzokhumbuleka ukuthi ke esikhathini ke esiningi lensizwe kuyayithi ke mangabe ikhiphile bese kuma yonke into njengenhlala yenza hlala ke wena ulalela ulindele ialbum ezophuma kosukeni ke lwakusasa okuyialbum yakhe ke uKhuzani ethi ke wemaniki noma nje ke lapha ke ethi ke inhlanhla ke ihamba ke nebhadi layo uKhuzani Mpungose udumeke njengomculi okwaziyo ngempela ukuzimaketha ngaso sonke isikhathi mangabe ke khiphile kanti ke futhi uphinde kadume ngokuthi ungomunye kwabantu ke onogazi kakhulu ke kubantu abaphusha kabantu kuma social media kulindele ukuthi ke nasosukeni ke lwakusasa labo abajwayele ukumphusha babe ke futhi namandla ekutheni ke bamphushe lensizwa ke ijwayele ukuba namandla kakhulukazi makwenyukela Khuzani Mpungose ukhipha nje kusa ke weekend enkulu kakhulu kubantu bonke